Jabulu uyafa umculo ozakhela udumo ngokusebenza negcoma elisha noma-ke igcoma elisha elizakhela udumo ngokusebenza nawo. uNomcebo Zikode uphumele obala wathi uyabonga kakhulu uthando abalikhombisa laphana kuma-comment abalandeli bakaMaskandi, njengoba-ke besho ngokusobala ukuthi-ke bayilinde ngamehlo abomvu ingoma yalo negcoma elisha. Kanti-ke omunye wabahlaziyi ugcine ephumele obala ukuthi hey, ingakho abaculi sebethanda ukusebenza nabaculi bamaskandi njengamanje, ikakhulukazi laba bezinye ama-genre babona uthando nempatho ekhona ngala ne-following, since-ke uNomcebo ezame ukusebenza negcoma elisha noma igcoma elisha lithande ukusebenza noNomcebo. Umhlaziyi uqhube wathi sengijikelwe nawo Nomcebo Zikode. Yazi into enginotisayo kulamalanga, any other genre than umaskandi, forget uma ungeze kuyihuqa noma ungeze interference ephathele nomaskandi phakathi, khohlwa ngetrend. Yabona uma ungathi uyanothisa emaphejini abaculi ama-artist, uma kunento nomaskandi ucheck ama-reactions akhona nama-comments. Uma uya ku-Risa uchecke into ephathelene mangabe beposte into enomaskandi. uRisa kulezi insuku lezi recently ubuposta ngento enomthandeni namanye ama-artist, but ucheck ukuthi ama-likes mangakanani lapho kunomthandeni khona umculi kaMaskandi noma kuthiwa abo Smirnoff, mangakanani ama-likes nama-comment. Bese checka wonke lama ama-genre, hip hop, gospel nani ubone ukuthi umehluko ongakanani. Uchecke futhi ukuthi i-hip hop, abantu be-hip hop abazami yini ukwenza ubudlelwane noma ba-interferishe ngapha kwaMaskandi bese bethola attention noma i-trend. Even abantu bakwa-gospel uyichecke leyo nto leyo. Lokho kukutshela ngokusobala ukuthi uMaskandi kulezi insuku iyona genre esemgangathweni noma enama-trend. Wobona lapho kuthiwa kuyavotwa khona, even ko-Song of the Year okhosini, ma wangena uMaskandi nje vele sekuphelile, akekho umuntu ozokhava lapho. uMaskandi is very very powerful yonke indawo, and ama-artist ayazama and ayi-enjoy lento ngoba abagcina esemgangathweni amapage abo e-biz as artist. So vele into abayi-enjoyayo ke leyo nto abayi-impressayo ukuthi vele kufuna umhlaba ube busy ukhulume ngabo. Check uNomcebo Zikode ukuthi ama-comment akhe mangakanani since eqale ukushare i-post kade poste umthandeni lapho khona ba-featurishe khona kuyingoma. Ingoma lethu izokhishwa umthandeni noNomcebo Zikode. Ucheck ukuthi mangakanani ama-likes nama-comments akhona, bese uyocheck ama-post amadala, ucheck i-attention nesikhathi. Lana nje it has been 20 minutes, more than 4K likes, close to 1,000 comments. Ama-shares, like abantu abashare post 74, almost 100, like in a space of 20 minutes. Yabo? So akusho mina, kusho istat ukuthi into enomaskandi phakathi lezi insuku ingakanani. Scroll on your TikTok like videos, ubone ukuthi bangakanani abantu abaposta ama-video bedlala ingoma zikaMaskandi. Ubone yona iphenye into uzoyithola ni hip hop noma gospel noma ikwaito. Bangakanani abantu abazobe benze leyo nto leyo. Ngicabanga usuku nosuku kunabantu abahlezi beconduct live, usuku nosuku bekhuluma ngoMaskandi. Ngeke ufice bediscussa ikwaito, gospel, any other genre than those I mentioned. Uyofica into noMaskandi phakathi discusswa wona into kanjalo. Azasenkinge namanye ama-artist. usho njalo-ke umhlaziyi siyamyeza. Angizuvula lakho laphana kwi-comment section, ungakhohlwa ukulike, ushare, uphinde wenze sure ukuthi uyasubscribe. Dana sekhaya hlanga laphana kwi-comment section nevideo elandelayo. Ngiyabonga ithuba.